Inyanga yodumo uDkt Khehlelezi useveze ividiyo ebamba izinsimbi ubonakalisile ukuthi amandla anawo akuwona lawo moya kuphela lawa asiza ngawo abantu, la mandla lawa adume ngawo lawo moya asiza ngawo abantu. Ubonisile ukuthi nawenyama unawo, ubhalansile-ke, ushaya ngamandla ndawo zombili, emoyeni nenyameni. Ubonakalisile nanokuthi futhi uDkt Khehlelezi uyahlala-ke negenge encane ukuthi-ke unamandla anawo, siyamazi imisebenzi yakhe emangalisayo, kodwa-ke ekugcineni uwumjida, uwu-out. Ubehleli-ke negenge-ke beshaya insimbi kunjeya ya. Awuthokozele-ke nansi ividiyo, ungakhohlwa ukusubscribe uphinde ulike. Danke lapho. Ngaleni. Inzima ne? Hayi right, ayikho nzima. Ya, angayenzi lutho. Sezenzeni. Oh, asemangele bithi. La showcase insimbi kufanele bathi. So ngeke nje. That's why ihlupha lensimbi kude. Asifuna inyoni zigijima njani? Kude. So, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 7. Hayi mayimanga yaqhubeka. Ah, 7. Asiyo. 1, 2, 3, 4, 5. Kanjalo na flexibility ya good. Nefuna ukuvala.